Kunjani mfowethu? Ngiyaphila futhi unjani mfowethu? Siyaphila mfowethu konakala ngendlela esimangalesila. Ayikho kudla mini park lapho nakanjani sithi hashtag shosholoza siphephile futhi sithi hashtag road accident. Mfana uthini uqwashisa umuntu omusha ngokuyiphatha emgaqweni odrivayo ongadrive ohamba ngeenyawo njalo njalo njengoba namhlanje sibiziwe lapha. Bafowethu kubalekile ukuthi siwalandele phela imithetho yemgwaqo sihloniphe futhi nokuphuza yabo ngoba le gang yamanje kusesiphuza kakhulu yabo siyintsha siyaphuza siyajabula kakhulu so lokho mfowethu kuyagcina kulimaza ekuthenini sithi sesijabule kakhulu bese sifake engozini kanti ngaleso sikhathi sizohlukumeza imindeni yethu khona uma ulimala ulimaza umndeni wakho so mfowethu ukuhlonipha imigwaqo kuyakubalekile nje sihlonipheni silandele imithetho yakhona sihlezi siphephile nje futhi thina ke nje ngoba sabaculi sihlezi semgwaqweni sihamba nje insuku zonke so kubalekile kwathina nathi siqale thina sihloniphe kuqala. Kwenzekeni mfethu lapha okwesibili kushaya lento uthi uyaperforma ugcina ungasaqedanga? Webhuti angazi ngishawa indaba zama USB. Yebo. Bathi ngihlezi ngiwashintsha futhi ngiwathenga amasha angazi nami kwenzakalani kodwa khona ukuphephethayo unenkinga yini mfethu nabanye abacula ngoba ziyagquma ezinye insizwa la mfethu kule ndima. Nami ngiyayidla induku kodwa kushuthi ayikakabi inzima kangaka. Isencane kusazokhula kodwa ayikuzolunga bafowethu. Phakathi nonyaka njengamanje khona bangakulindela abalandeli bakho nje nabalandeli nje bebhovola dikatika. Mfethu umsebenzi uzophuma webhovel incane kade futhi ngangulindisile abantu usaqeda uright kodwa sekusela izinto ezincane nje kodwa nje kiyo lenyanga leyo yothi iyophela noma siqala le entsha iyobe usuphuma umsebenzi. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho mfethu njalo nje ngathini lakho lokuphetha mhlambe ugqugquzela umuntu esingathi uthola umsebenzi wathetha ngimoto njengamanje ubhiyozela abangani bakhe batshela ukuthi umgwaqo indawo yokudlalela ungathini kulowo muntu lokumqwashisa mfethu umtshela ukuthi hey basopa noma ukhona uroad accident fine kodwa le nto yenza ingozi izoshiya abantu abaningi bekhala abakuthandayo. Futhi into ebalekile ukuthi imoto iyahlonishwa ithathiswa komuntu wesimama osumshadile wamkhiphela inkomo zakho uyayihlonipha hayi ngoba nakho mhlawumbe uqeda kuyithenga sekumele uyojabula nabangani ngale ndlela ukuthi uzophuma ekulayini ukujabula kubalekile kumele sijabuleni sibhiyoze makumele sibhiyoze kube mnandi kodwa ukubaleka kwemonto ibaleke kakhulu ngoba nomphefumulo ingagcina uthatha. Yebo. Siyabonga kakhulu nakanjani besikhuluma noLusanda bathi ingane ebhovo ibhovo elincane kunjalo kuyindaba kaBhoqo sibonga kakhulu. Siyabonga.